asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo Kuhlala kuyintokozo ke bafethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu sike sikhumbuzana indlela eyahamba okhokho bethu ukuthi ngezikhathi zasendulo okhokho bethu babehamba kuphi sibe sesibuka enkathini yanamuhla ukuthi thina sihamba kuphi Mina ke insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba uNtombi siyancumela insizwa zamkhophisona isincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa futhi ngoba sigcwele amabele Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathe inkankane lakhe lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca Bafowethu la kwimpunga yesintu ziningi izinto othola ukuthi abantu bayazenza Uma bezenza zibizwa ngesintu kodwa mayifika impunga yesintu ezinye zazi fika ivumelane nazo ezinye zazi fika iziphikise Kulezi zinto othola ukuthi wena njenganomuntu ukhule ngazo ukhule zenziwa Uma ifika impunga yesintu iziphikisa isuke ingasho ukuthi ziyeke Kodwa kubalekile ukuthi uyicubungule into nento ekhulunywa impunga yesintu ngoba ithongo lakho ngeke likukhohlise Uma impunga yesintu izokhuluma into bese uzimthambo yakho yegazi ivuma leyo nto okwazi ukuthi leyo nto ayivunywa uwena ivunywa amathonga kwembethe Nanoma ngabe ubani Mohamba uyakumela indabuko afika kutshela ukuthi lenkinga yakho idinga ukuthi silungise kanje na kanje Umuke wethuka waziza unovalo ithongo leyichitha leyo nto Uma kodwa umelaphi wendabuko ezothi sizokwenza u1 no2 no3 bese uzwe igazi lakho livuma ube nentshisekelo yithongo lakho elinentshisekelo yithongo lakho elivumayo ukuthi kwenziwe leyo nto Engisho ukuthi ke bafowethu nodadewethu kuzona zonke izinkulumo ezokhulunywa impunga yesintu ozicubungula kuqala ulalela imizwa yakho ukuthi ithini ngazo uma imizwa yakho ijabula okwazi ukuthi kujabula ithongo Namuhla bafowethu kunento engifuna ukuyithinta esidida abantu abaningi isizathu esenza ukuthi ngiyithinte ngike ngizwe nabanye ozakwethu othola ukuthi bakuwona lo mkhakha wokuchushisa ngokwesintu bayikhulume kodwa bese beyiphambanise nasemphelandaba baningi abantu abake bafike bebhekene naleyo nkinga engizokhuluma ngayo Kunomuntu la oganwayo uma seganiwe aganwe nje ngokuphelele uganwa umakoti uma seganiwe ngokuphelele bathola abantwana uma sebethola abantwana kukuhle nje kunjalo sekufika isikhathi oyedwa wabo uyahamba emhlabeni Asike siqale kuqala ngokuhamba kaMama asithi mhlambe naba ababili abaganene bayindoda nomfazi sekufika isikhathi sokuthi umama uyadlula emhlabeni uma edlula umama emhlabeni eganile lekhaya kaMtshali
umfazi walapha kaMtshali kodwa unethongo la kubo ekuyilona eliganele ekhaya la kwaDlamini. Kusho ukuthi la sikhuluma ngomaDlamini ogane kaMtshali. Ngenkathi eshona lo wesifazane indoda ayiganile igubuzelwa ife limnyama kanjalo nezingane ngesizathu sokuthi lo oshonile unkosikazi wayo le ndoda sebebe nyamanye bambathile babe nyamanye kanti izingane uyigazi einganeni. Izingane lezi zinegazi likanini. Njengoba nje izingane zinegazi likanini kuyaphoqa ukuthi makuhamba unina bese ziyageza. Ukhumbule ukuthi naye lona wesifazane ogane lapha kwaMtshali unegazi la kwaDlamini kubo la ezalwa khona kubo. Sekufika isikhathi ke uyashona lo wesifazane. Kufanele ukuthi ke kutholakala imbuzi makuhamba isikhathi. Imbuzi yokugeza labantwana sisusele umshophi obehlele ukuthi badlule lo nina. Sisuse lenyembezi abazithele ngazo nabantu ababathele ngazo sibacelela ukukhanya. Kufanele futhi kube khona imbuzi ekuyiyona ezogeza le ndoda eganwe yilona wesifazane. Nakuyona senzo kufanayo. Bageza le ikhaya kaMtshali imbuzi lezi ekufanele ukuthi zitholakale la kwaMtshali la kugane khona lo wesifazane kugezwe izingane kugezwe nendoda edlulele umfazi igeza le ikhaya kubo la kugane khona lo wesifazane. Uma sebeqedile ukugeza kufanele ukuthi izingane kanye naye umkhwenyana bahambe manje baya kuphi. Izingane ziya komalume wazo zogeza komalume bazo. Abakomalume bazo bazothola imbuzi yokugeza abashana babo. Bathola imbuzi yokugeza umkhwenyana wabo ngesizathu sokuthi ingane yabo ababekade bemganisele yona isidlulile emhlabeni. Njengoba kuyingane abayizalayo kuyilungelo labo lokuthi umkhwenyana bamgeze ngembuzi nezingane baphinde bazigeze ngembuzi. Yebo umakoti uganile yebo kodwa abakubo kuyaphoqa ukuthi babe nembuzi yokugeza umkhwenyana ngokudlula kwakhe. Ukhumbule phela ukuthi umakoti lezalwa khona uzalwa kaDlamini. Okusho ukuthi njengoba umkhwenyana kushone unkosikazi wakhe wakwaDlamini ogane la ematshalini, kufanele abantu bakaDlamini babe nembuzi yokumgeza kanjalo nezingane kufanele zihambe ziye komalume bazo ziye kogeza. Ake siphinde sibukeke manje kudlule ubaba wekhaya indoda uMtshali. Uyena ohambe eqala emhlabeni. Njengoba uMtshali edlulile, uMtshali walapha ekhaya uyigazi lalapha ekhaya ematshalini. Akalona igazi lasekhweni lakhe. Ngifuna ukuthi uyibambe lapha. Ngenkathi kudlula ubaba wekhaya kufanele ukuthi kubanjwe imbuzi lekhaya ezogeza izingane zale ekhaya. Ngoba kudlule ubaba wale ekhaya kufanele ukuthi le ngane zigezwe kususwe umshophi ozehlele nalezi nyembezi ezizithele ngazo ngenkathi kunesililo sokudlula kukaBaba. Bese kuphinde kutholakala imbuzi ezogeza umakoti ogane uMtshali. Uma sebegezile labantu sekuphelele, ayikho into ezothi umakoti kufuna hamba aye kubo bafike bamgeze ngembuzi. Ilapho ke labeyiphambanisa khona abantu. Ayikho into ethi uma umakoti eshonele umkhwenyana wakhe
kufanele manje abuyele kubo baye komgeza. Uma bemgeza bazothini uma bemgeza? Ubani oyigazi lale ekhaya odlulile emhlabeni? Ubani oyigazi lale ekhaya odlulile emhlabeni? Ngenkathi niqala nikhuluma kuyona leyo mbuzi nizothini? Ngoba phela phakathi kwalegceke makuthiwa kushoniwe sigeza umuntu, kufanele ukuthi sisho ukuthi ubani odlulile. Njengoba umkhwenyane ehambe ekhweni lakhe, abasekhweni lakhe mabemgeza bazosho ukuthi indodakazi yethu esaseyiganisile siyiganisele yena isidlulile emhlabeni, ingakho nathi simgeza. Makufika ke manje umakoti ebuyela kubo, umakoti ethi uyogeza, ubani lo shonile wale ekhaya esizothi simgezela yena? Ngoba umkhwenyana usemgezelile umkhwenyana, ngoba la egane khona umkhwenyana wakhona ematshalini. Asikaziphambanisi izinto. Uma kukhona la izinto zingasicaceli kahle khona asibuze. Ukubuza kuni, umakoti oganile ugezwa la eganele khona uma kuhambe umyeni wakhe, akabuyeli kubo athi uyogeza kubo, ngoba uzugeze nje kuleyo ndawo ogeza kuyona ingoba kudlule umuntu oyigazi lalapho uzogezwa khona. Angenza omunye umfanekiso. Nayo intombi yazijolela nensizwe yazijolela. Makuthiwa kuhamba isoka, senike nembatha nesoka lakho, ngeke abakini bakwazi ukuthi bakugeze ngoba uhanjelwe yisoka, ngoba isoka kulona lakini. Kufanele ukuthi uhambe uye la isoka lakho liyigazi lakhona bese bafike bakugeza. Manje abantu kangazi ukuthi kungani lento bayiphambanisa, ukuthi owesifazane meshonelwe umyeni bese bathi akabuyele kuba hamba ayekogeza. Into enjalo ayikho. Kodwa ke kunini nikwenzayo lokho kuphambene, angisho ukuthi kushintsheni, kodwa nike nihlaziye kahle. Uma ke bafowethu nodadewethu ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi ke makugezwa imbuzi iyadliwa yini ethathwayo embuzini mesogeza, kukhulunywa kanjani konke lokho, zitholele incwadi esihloko sithi sithini isintu, silobile khona ngokugeza, sakuchaza ukuthi kwenziwa kanje, imbuzi yenziwa ukuthi, kwenziwa ukuthi, kwenziwa ukuthi. Kanti zikhona nezinye incwadi ezifundisa sona isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe. Kanjalo nencwadi yethu entsha esihloko sithi indlela yesintu. Zonke ke le ncwadi ziyatholakala emphelandaba wempunga yesintu, uyashayela kuzona inombolo lezi ozibona njengoba zivela njengamanje. Senze inhlelo zokuthi sikuthumelele noma uphesheya kwezilwandle, siyakwazi ukuthi sikuthumelele zifike iqathatha. Bonke laba abaphesheya kwezilwandle esebenazo incwadi zethu abavele la kuma comment, ukuze abantu babone ukuthi esikukhulumayo akuwona amampunge kodwa kuyisimini. Uma futhi ukuthi zikhona izinto ofisa ukuchushiswa kuzona ngokwesintu, sondela kwimpunga yesintu nizohlala phansi ikunika umhlahlandlela ekuyiwo ekufanele ukuthi ulandele, ukuze uzothi uma ulandela bese kujabula ithongo lakho. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siyithatha imfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.